Ngisasho bazalwane ngisathi kuzokwenzeka nakuwe. Amen. Ake sibingelele uMama Khora egameni lika Jesu Kristu ake simshayele izandla bazalwane. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ephakathi kwethu osukwini namhlanje. uNkulunkulu umuhle, uyinkosi, uyamangalisa. Angabe ngisachitha ke isikhathi bazalwane. Ake sivuleni umthetho kaJohn chapter 3 sizofunda nje ivesi number 16. Ake usho ke mama udla ukuthi uthini. Lapha efumulelwa nguwe baba eminyakeni edlule namanje ngisaphilile noma uJesu esebuyile kuyobe kuseyilona lisamile lisaphilile silethembile uNkulunkulu wethu ngoKristu Jesu inkosi manje naphakade. Amen. Siyabonga bazalwane. Sifunda lamazwi uJohn okhulumayo. Kunento engiyithandayo ngoJohn mawubuka ama gospel lawa amanye uma kukhulunywa ngoJesu wona amqala uJesu engakafiki noma amqala uJesu esezofika angene kuMaria. Kodwa uJohn yena umqala ekuqaleni kuGenesis uthi ekuqaleni wayekhona, ekuqaleni engulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu. Konke esikubonayo kwadalwa ngaye. Ekuqaleni wayekhona before abesesibelethweni sikaMaria. Wayekhona. Amen. Zonke izinto esizibonayo zadalwa nguye. Now laba abanye bamchaza ngesikhathi kufika ingelosi izothi wena ophiwe umusa ubusisiwe esifazaneni. Now uma uJohn yena esekhona bembuza ukuthi yena ungubani uthi ulizwi omemezayo lomemezayo lapha khona ehlala. uJohn ubekhuluma ethi lungisani izindlela zenkosi. Amen. Mhlambe bebekhuluma bona babheke kolunye isayidi kanti uJohn wekhuluma ukuthi inkosi enguJesu Kristu iyeza. uJohn ubambe ube nabafundi bakhe uJohn. Kanjalo noJesu benabafundi bakhe. uJohn futhi ubebhabhadisa. noJesu futhi uma uJohn ekhuluma ngaye uthi uyeza ozonjani ozobhabhadisa. Kodwa akazubhabhadisa njengamanzi, uzobhabhadisa ngani? Ngomlilo. Amen. Now uma ngabe esho kanjalo uJohn ufuna abantu mfundisi uXabhashe basuse ifocus kuye. Kodwa babambe lokhu abatshelwa ngako ukuthi uyeza kungaphezulu kwalokhu yena uJohn ayikona. Ngoba yena unjenga nomuntu ocentayo nje endaweni ekuzokwakhiwa. Uthi msani ukunamathela kimi mina ngisisebenzi nje esicentayo. Kodwa ifocus yenu kukhona oza nemap yalesi structure ukuthi kuzokwakhiwa kanjani. Uyena ke kufanele ninamathele kuye ngoba mina ecenteni kwami kuzokwenzeka kube nemgodi. Yena mayifikile imgodi uzoyilevela. Ukhuluma ngoJesu. Now uma ngabe ebhabhadisa uJohn kuze kufike isikhathi le ebhabhadisa khona ngisho uleni akasho uJohn wenza into right. Kodwa uma uJesu esengena emanzini wathula uNkulunkulu. Uma uJesu esephuma emanzini waqala wakhuluma uNkulunkulu wathi lo indodana yami ezele yodwa engithokozile ngayo yenzani njani izweni. Akade khulunywa uJohn akusikhona ukuthi kubi ku right umsebenzi wakhe. Kodwa bekungaphelele
engakafiki. Uma sekufika uJesu kuzonja kuzopheleliswa. Ngoba umsebenzi kaJesu ukuphelelisa. Uthi ngolunye usuku uma ngabe edlula uJesu John uthi bhekani lali udlu likaNkulunkulu elisusa zonke izono zehlabathi. Hallelujah. Bhekani lali udlu elisusa zonke izono zabantu. Now let's funda khona lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Akagcinanga ngokuthanda wademonstrata ukuthanda. Wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Yazi bazalwane, indaba yokukholwa nendaba kaJesu sometimes ingakuconfuse uma ungakholwa. uNkulunkulu baba umfundisi uXhaphashi uthi uJesu indodana yakhe ezelwe yodwa. Kodwa uma sisekhaya asikhumbule sizwa kukhulunywa ngoma kaJesu ezulwini. Silifunda Genesis 2 isambulo akaze kuthiwe ezulwini uma kaJesu bani. Kodwa simuza uNkulunkulu athi indodana yami ezelwe yodwa. Indaba okholwa idinga ukuthi ngikhumule ipoliyane zami. Mengivuka ipoliyane ngithi ngifuna ukumazi ungubani. Ungubani yena? uNkulunkulu uthi indodana yami. Ikhona yini indodana engekho mama? Kodwa uNkulunkulu indodana. Not only indodana ihlala ifa. Kanti uyafana uNkulunkulu akafa uNkulunkulu. Ifa likababa uNkulunkulu silidle phila. Ngoba nathi iBhayibheli lithi sidlala ifa yibazalwane. Uma sidlala ifa uthi hayi ngikuNkulunkulu ongafi mina. Kodwa ake lidle ifa lenu ngiphila. Ngoba lefa lethu ligcinwa ezulwini likaThixo ngamasela lo. Now, lithi iBhayibheli walithanda uNkulunkulu izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa. Shukuthi uJesu before azalwe uNkulunkulu wayesezelwe. Oh, amen. Before uMaria akangisho lezi statement. Kunezinto ngoJesu ezingakuthusi. 1. Ukuzalwa kukaJesu kukodwa. Uyakhulelwa umuntu engalalanga nendoda. Simanga leso. Kodwa sithola uMaria esekhulelwe akalalanga nendoda. Kuthiwe umoya kaNkulunkulu uzokwehlela phezu kwakho. Ukuthi wayehlanga yiphi indlela angazi, futhi asizwa kuthiwa uMaria umoya kaNkulunkulu wathi masuhlela phezu kwempilo yakhe, mhlambe waqala wakhuluma ngamathans, mhlambe wazirola phansi, mhlambe kanjani. Kodwa umoya wehla ngendlela ngokohlelo lukaNkulunkulu, wathi mawehla wafika wahlala esibelethweni sikaMaria. And uzubabone labantu babe besaba uNkulunkulu bemthanda. Lithi iBhayibheli uma uJosefa esebona ukuthi uMaria uzithwele, wathi ngeke ngimlahle phambi kwabantu, ngcono ngiye esitha. Ngiyomlahla ngoba kulihlazo ukuthi angakhulelwa ngingamazi. Yafika ingelosi kaNkulunkulu phezu kwakhe yathi ungesabi, ungamlahli umoya kanjani ngoba umntwana lo uyaphila. uNkulunkulu umoya, kodwa kuJosefa umntwana, kuMaria umntwana, esiswini sonke umithe angakazali nendoda.
iqiniso leli, kodwa kusimakade umoya. Waqhubeka. Okwesibili, ukufa kaJesu. Uma elenga esiphambanweni, awukaze uzwe kuthiwa babelengiswa umhlaba ube mnyama. Awukaze uzwe kuthiwa babelengiswa esiphambanweni beshaya izono zabo. Abantu akade bengazwani bahlangane ndawonye bathi ingalutho uyinkosi yabaJuda. Kodwa umhlaba wambalekela uJesu. Umhlaba wabaleka kwathiwa ngempela ufile, kanti akafile, ulele. Okwesithathu, ukuvuka kukaJesu njengoba ayeshilo. Awukaze uzwe ukuthi babeshawa, babethelwe, balale phansi, bavuke, kodwa yena wavuka. Okwesine, ukubuyela kwakhe ekhaya. Emile nabafundi bakhe bathi besamangele besahleli naye, zafika zasekhaya ezulwini. Abambonanga efika kodwa ehamba bambona. Abambonanga ehlala esibelethweni sikaMariya, kodwa masathi ngibuyela ekhaya bambona, bamangala. Yathi ngalosinika mangala njengoba nje bekhuphuke kanje, noma sebuya futhi kuyoba njalo. Izinto zikaJesu ziyamangalisa, izinto zikaNkulunkulu ziyamangalisa. Sidinga abazokholwa. But iproblem ngomuntu ongakholwa yizwi, ufuna ukungena kuma-internet ayobheka how kwenzeka kanjani. Ku-impossible. Uma sicheka ngokwe-science, this is totally wrong. Ayikaze ibe khona into enje ngokwe-science, ayikaze ibe khona. Kodwa ngokophethe ososayensi, kukhona kwenzeka, kuyenzeka, kusazokwenzeka. Now lithi ngokuba wathanda izwe kangaka wanikela ngoJesu ukuba yilo nalo yokholwa yiye angabhubhi. Ngifuna sithandaze kanje. Uthando uNkulunkulu asithande ngalo, ngisho uSathane ngeke akwazi ukuliqeda kuNkulunkulu. And uthando uNkulunkulu asithande ngalo akalikhulumanga wangalwenza, ulikhulume walwenza. Amen. uNkulunkulu akaqalanga ukusithanda la kuJohane chapter 3 verse 16. Amen. But uNkulunkulu ukusithanda kwakhe uqale uma ufunda Genesis chapter 1 verse number 26. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze abese yabusa. Uthando lukaNkulunkulu uzokhombisa amandla othando ngokuthumela uJesu. And before athumele uJesu, uNkulunkulu ukhombisa uthando. Wethe mabedlile bazonjani, bazofa ukufa nokufa. Kodwa bafa ngokuthi bangabe besaba nobudlelwano noNkulunkulu, kodwa ukuthi bafe physically abafana. Kwaqhubeka uthando lukaNkulunkulu ngomuntu. Abagcinanga lapho, wamgqokisa ileda umuntu uNkulunkulu esonile. Hey, uNkulunkulu expensive man ngomuntu. Wamgqokisa ileda, wahlaba. uNkulunkulu wathi no, ngiyabhincisa ileda into engaboni. Ingoba uNkulunkulu nothando ngomuntu. Yini uNkulunkulu abe nothando ngomuntu? uNkulunkulu uyazi ukuthi umphefumulele umphefumulo wakhe kubani? Kumuntu.
afuna sibe yiyo. Number 2, akukho kuyiwili kaNkulunkulu ukuthi umuntu abe mpofu. Amen. Lithi iBhayibheli babe sendaweni ecebile, enhle, emnandi. Yibazalwane. Enhle, emnandi, babedlala bethanda khona kodwa kutshela uNkotho ukuthi lokhu ungakuthinti. Yini indaba? Ingoba umthetho uphumile ukuthi kungahle. Now, lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela. Nanti engifuna ukuyisho. Uma ngabe usubizwa ngumntwana kaNkulunkulu, awenzi okucabangayo, kodwa wenza okutshelwa yizwi. Uma umntwana kaNkulunkulu, and awugcini ngokusho but izenzo izona ezikhulumayo. Hallelujah. Sithandaza. Uyasacrifice ngayo yonke into onayo for the sake yomsebenzi kaNkulunkulu. Awubi nento othi le eyami. Yebazalwane. Even ngishisikhathi you give God isikhathi sakhe nempilo yakho. Yini indaba ingoba uhlushwa uthando. Ake silinganise bakithi, ake sikhulume nje into simple nje eyaziwa wonke umuntu, banga offendeke abanye abantu. Amen. Uyintombazane ungena kulento ebizwa ngokujola. Wazi kahle ukuthi ubaba kaBoy engakabi khona uBoy. Hayi lo musu lapha isekhaya wenzani? Ngihleli ake sibonane endaweni yokuthi abanye babencane ukuthi ngempela ibhodwa libehlasa. Yes. Cami ibhodwa libehlaza usakhulumile phela lo imathandana yakhe enganisekhulume. Hawe ma uNkulunkulu wamzoso ngiyafika kanti usethola umuntu. Uyobekezelela akhethwe u5 minutes musungenza isilima wena ubulo abusonke lesikhathi ngifonele kade ngimile la. Hawu kahle bengisafuna ukuze ekhaya ungasoqamba amanga la wena. Ashoka amagama abaye bawasha abafana. Aqala hawu kathi yini nawo awukahle hawu yini awukahle. Ungani ungenza isilima mina. Emveni kwalokho kulandela sithi isandla leso. Hawu kodwa sawungazongishaya ngizophinda. Mebuya labangani bakho uyangithanda. Sishini isandla ukuthi unjani uyangithanda. Usacrifice ngayo yonke into anayo for ukuthi njangalahlekelwe ubaba kaBoy. Akanandaba ukuthi ulahlekelwa yiso noma kuphuma izinyo noma kwenzakala akanandaba as long nje yena nalomuntu athe nje uyamthanda. Phelile. Ngizombekezelela Nkosi yami. Ngibekezele. But uNkulunkulu azikhali mashayana. Uma ethi ngalesi sikhathi ngine appointment nawe. Ukutshela ukuthi izinto zakho zenza uqede ngaso. Then bese ulalela uThixo ngempilo yakho. Ukuthi yini ayifunayo. Kunabantu abanezinto kodwa abekho blessed. Bakethwe itiming yesikhathi sikaNkulunkulu nempilo zabo. Ngeke umthande uNkulunkulu ungenasikhathi sakhe. Munike isikhathi sakhe. Hawu amen. Ngeke ngisho lapha ekhaya nokufika nje ngesikhathi
Esonkathe ngisho namhlanje ukuthi uyazi lento eyenzakalayo ngiyithanda ngifuna ukufika ngalesi sikhathi mina esontweni. Uma kuyiSunday, isikhathi saSunday akusona esakho esikhathini. Ayisikhona bazalwane. Ngoba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wadela ngoJesu ubukhosi wamehlisela emhlabeni. uJesu benesikhathi sabantu nesikaThixo. Isikhathi saSunday akusona esami akusona esakho esikaNkulunkulu. And umuntu ongenwe even ngisho kuyiSunday umbona ephethe iBhayibheli eyesontweni indlela ahamba ngayo uyabona ukuthi lo uyazi ukuthi uyaphi and uyazi ukuthi ukhonza bani kodwa ezingazo sibona zihamba ziyahamba ziyaqalaza isikhathi sikaNkulunkulu yonke into inesikhathi sayo. Hayi asithandazeni bakithi inkonzo yena kufanele siye esizweni senkonzo. Nikeza uNkulunkulu isikhathi sakhe ngempilo yakho. Sometimes abanye kunezinto abangakazibambi abayidingayo ungakhohlwa walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yonke ukubila ona lo yokholwa iyo angaphu ngeke ubulawe indlala ngeke ngibulawe indlala as long ngibambe iprinciple kaNkulunkulu. Enye into uSathane ashaya ngayo amakhono ile ngizoyithinta abangafuniki abantu ikhuluma. Eyiphi le mhlolo wena? Alala. Uyabona ke le imani eqedwe amen ngisho abantu kade begcume beme ngenyama. Babane bathibe babheke phansi. Awubathandaze bakithi. Yini bazalwane? Hayi manje umnikelo. Lithi iBhayibheli ngeni sana ayikho kwabazalwane umnikelo. Sizwana. Musukwenza iphuthu ukuthi ngisayokhokha umnikelo unge uyangeniswa. Ngenisana akashonga ukuthi khokhani. Uyena wasikhokhela icala lethu. Kodwa yena uthi ngenisana. Yenye indlela ekhombisa ukuthi uyamthanda noma awumthandi. Amen. Eyesibili ungavinjwa isimo sezulu. Eyikumakhaza namhlanje. Angikwazi ukuyodumisa uNkulunkulu. Uthando luyafohla bazalwane. Uma likwazi ukukhipha intombazane ngewindi angazi ke namanje noma basaphuma. Ngalezi sikhathi wabezwa kahle osisi. Ngiyabonga uNkulunkulu angisaphumi ngewindi, angisaphantswa, angisaphantsisi. Isikhathi uyabona umuntu ukhuthu. Hawu. Uqhamngaphi lokwehle ezulwini yini kwami? Ngoba musukosha uGoliath ngoGoliath. Mawufuna ukosha uGoliath thatha uDavid umbekela. Awukwazi ukukosha ikanuku ukhulume ngekanuku ukuthi ngiyabonga inyama yami ithuli ibibulala uzofa. Usomani ubonakala ngempela kuthiwa ingeke. Ngasuthi usiwe ukhulela isimo. Hawu kade xuma phambili ethi akasaphantswa naye akasaphantsisi akadidisi. Ubethu uxosha lento emhlulayo kwasho ukuthi usebenzisa imethod errong. Bathi ngalathatha uDavid ambekela. Athi David, yes ubonakala ngathi umncane. I know ukuthi lesi sigola wena khona ongakwenza kaso. Izinto zenzeka. Hawu amen bazalwane. Inyama ayixoshwa. Ukuthi ushumayela kangakanani, ufakaza kangakanani, kodwa ukuma ezwini. Musucabanga ukuthi njengoba ngumfundisi nje inyama ihluphi iyahlupha. Mina ngizokutshela iqiniso free of charge. Yingaka abanye baze bawe athi kusho ukuthi mina ngikholwa. Ukholwa impela. Inyama iyahlupha. Kodwa kufanele sazi ukuthi walithanda izwe kangaka. Wasinikelela ngebodyguard.
ethi mayivuka inyama uthi baba ngingakwenza konke ngayo umqinisayo. Akusamile wena, akusamile mina, sekume izwi. Awu baba sengithandazeka ngabo, ungangiyekelela yini? Awu baba sengifakazeka ngabo, ungangiyekelela yini? Awu baba sengidumise kangako, ungangiyekelela yini? Zehla ingelosi zasekhaya ezulwini ziletha amandla phezu kwempilo yakho, uzithola uphakama, uthola amandla amasha, ume ezwini. Ume ezwini. Sibabonile abantu emnyango, nabanye babafundisi bami abakhahlela yonke into, ubona ukuthi ayino uphila kahle, yena uphila kolikamoya yedwa phezulu, uNkulunkulu uhamba kanye na. Kodwa uma uthi ufunda amaphepha abacabhashe phambana, nibuye kushelwe ngani ivesi le? Wathanda uNkulunkulu izwe kangaka, wena uthandiwe. Awudalelwanga ukuthi ube mpofu, bambelelwa thandweni, kodwa bese ustika ekwenzeni izwi likaNkulunkulu. Ngeke bazalwane siye ndawo ukulikhuluma singanenzi. One, omunye ungambona omunye ukuthi nomzalwane ungenela egqoke lengubo, aphinda abuye ugqoke lengubo, aphinda abuye ugqoke lengubo. Uma uthando unalo, ulubambile uthando lukaNkulunkulu, uthi no, kufanele ngenze something, kusho ukuthi ikona angenakho.